Sho ukhala ngani? Sho mfethu. Mfethu ushachapha sami kanje Ya, ngizofuna intombi yami umbali. Umbali? Ya. Umbali wapi lo? Umbali wapi? Intombi yami bangitshela siphethula ubaby wami ngimfuna isithando sami. Yabakhomba la nto. Mfethu angifuni lokho sikhuluma into eziningi yazwana. Cela ukhipha umbali ngihamba. Mfethu akhomba uzwa kanjani? Uba uthenga umbali. Sewe bafana angikwazi nawe ngazicela izinto ekutshela wona manje. Baba khomba la uzonginyanyisa nje manje. Ekuse mfethu umbali yamkhipha noma umkhipha. Noma ufuna into sisenze kanzima. Ufuna umbali? Ngimshola umbali. Nawe umuntu efuna ungibuyelisa ejele. Yes. Hello, yazi ukuthi angifuni ukubuyela ejele ngento encane nje intombazane. Yazi. Hayibo, wabuza ungithwayisela uzongiqhumisela umbombo. Uphi umbali? Lo mjida lona baba, ngicela into eyodwa, uhlile ukwenza into eyodwa ungikhiphela umbali la endlini. Noma ufuna ezengenele mina, angifuni nje into engijwayela amasimbi yazwana. Oh my God! Baba, Ufuna umbali? Ngenaso umbali ayisi. wena mfethu kahle umbali akekho la yabo. Asekho manje umbali. Shuthi bangitshengisa umuzi wrong yabo. Ngobele umbali akekho la yabo. Ngiyabona akekho umbali lana. Umbali mhlawumbe usekhaya ayake akekho. Ukubangani bakhe ngiyamazi. Abona kubangani bakhe uyathanda kahle shuthi cathi umuzi wrong ba yabo. Umuzi wrong la bangitshengise wona. Uzongena umthetho umbali noma cha? Bafuthi yazi sengishayana naye isikhathi. Naye umbali akekho la. Mana le nto ephethe iphathele baba. Hayi mfethu, hayi umshaye inkomo mina yabo. Bengithi ngiyashaya inkomo kuseboy. Sho ukhala ngani? Sho mfethu.